igama ubaba Alondongwenye. Alondongwenye. Yeah. Okay, neminyaka mingaki? Iminyaka 9. Okay, ufunda ugrade ba manje? Grade 4. Okay, esikoleni right? Yeah. No siyabona mfana wami uthi uphathekile kahle. Kunjani akubuhlungu? Yala kubuhlungu. Kuyalaleka ngaleliside noma ukwazi ukulala ngalo? Hayi kuyalaleka ngaleliside. Akulaleki? Akuyalaleka. Nangikhona ngala? Yeah. Okay, awuthunikala awuzwa lutho? South Africa sabingelela kuphi nakuphi la nikhona nibuyela uMduduza Mkhwanazi. Kahle kahle ovela kwenhlangano ibizwa ukuthi Ithuleleni Organization kodwa ke sinibuyela ngaphansi kwengosi yesihloko sithi ke abantu bayagula. La khona ke sizama khona ukulekela abantu abeza nezinkinga ke ezethusayo nezehlukile nesiqalayo esinezazi ukuthi siyibone ngokugula kwahlukahlukene okukhona njengamanje. Okuvelayo okusithusayo sonke. Nodokotela nabo ukugula bayaqala ukubona kwenza ukuthi kuze kube nzima ngisho ukuthi ke bakwazi ukuthi ke badile nabo. But ke kodwa ngoNkulunkulu siyethemba ukuthi isixazululo sogcina sisitholile. Namhlanje ke sivakashela umndeni osuka ngapha eBergville. Siphuma nabo nje okhosini manje ohlelweni lethu silenza okhosini ezweni sakhile sibambisene kahle lapha nabadideli bohlelo nabasakazi umfowethu Siphombatha Siqhameza dadewethu uMroza Buthelezi noNhlanhla noSiphongo uDladla okuyibona ka ba driver uhlelo okhosini iVuka Africa Breakfast Show. Siphuma nabo ke namhlanje khona ke engosini sithina that sizeke ngapha kaThuleleni sizokwazi ukuthi sizonxonxa sicele sinxenxa kubona wonke abantu emhlabeni jikelele ukucela usizo lokuthi abangakwazi ukusilekelela esimeni le condition umntwana ngaphansi kwayo basipho usizo. Sinomama ke umntwana ozozisho ukuthi ubani basuka kephi nokuthi bakhala ngani inkinga eqale nini nokuthi lokho usizo lidingakalayo. Siyakubingelela ma. Yebo sanibonani. Siyaphila njani? Siyaphila. Mina igama lami bathi ekhaya ngumduduzi. Yeah, mina igama lami nguNtomfuthi ngwakaKhumalo eBergville eDukuza. eDukuza? Yes. Okay ma. Nako sibona umntwana ma nje kwenzakalani? Umntwana lento imqale ena 3 months sasisiya esibhedlela eBergville kudokotela uNkosi. Sorry, udokotela uMthabela. Yes. Sasisuka kudokotela uMthabela wasibhalela incwadi sashona eEmmaus. iEmmaus asibhalela incwadi saya eMnambethi eLady Smith. Masuke eLady Smith sasesiya eGrace. iGrace nayo yasibhalela incwadi sasaya eNkosi Albert eThekwini. Sabuya futhi saya eGrace. Njengamanje sisebenzisa yona ke iGrace. Okay. Okay, ngicela ukuhlehla nje before ngibuyele esibhedlela. Uma imqala ena 3 months umntwana lo besaphathwa vele? Yeah, imqale esaphathwa ena 3 months. Uqaleni ukunothisa wena uboneni ma? Ngibone ngoba isihlathi sakhe besingalingani nalesi sinye. Yeah. Kwase Sasiqala lapho ukusukuma ke siye kodokotela. Okay. Lento mangabe ekhula nayo iyakhula konke nonyawo. Okay, bathini ibhedlela ke lezi senihambile? Esibhedlela saseGrace bathi odokotela ihygroma lemphethe. Okay. Yeah. Isifo sini leso mabesichaza? Baqala bangazathi isimilela. Babuza ukuthi ekhaya ukhona yini umntwana ekhaya ukhona yini umuntu onjengaye. Cha akekho. Ufana nalento emphethe. Yes. Akekho ekhaya onayo. Okay, bathi ngokwabo odokotela bona isixazululo yini? Sikhona mhlawumbe usizo bangalenza bona? Alukho but ngoba lento phela ibelikhula nayo nje incane kubane bayakwazi ukuxazulula but ngabe kade bamenza because manje una 9 years lento imqale na 3 months. Okay. Siyafisa nje abangasiza ukuthi basilekelele basisize. Uyedwa enganeni zakho? Uyedwa umntwana owumfana. Okay, wabakhona abanye? Yeah, ukhona abeze emva kwabo. Yeah, ukhona usisi wakho bazuzela. Ba right abanankinga? Ba right abanankinga. Lapho khosini sibe nodokotela okade esichaza lesifo lesi ngizule nje echaza ba complicated kwaso lesifo nokuthi athi sidinga ama specialist ku asithathe nesibhedlela esikhulu lesabathi Chief Albert angithi senibuya nakhona.
ye nibona odokotela abangaki laphana? odokotela mangabe bengena bangena bonke beze bonke bazobona umntwana bafike Yes. bamcheck ngoba baze bamshuthe nokuba bacela umzali bathi bacela ukumshutha bamshuthe. Yes. Yeah. Inkosi Albert sihambe ka-2. Okay. Yeah, sasiphindele emuva eGrace. But ke bonke nje babengena ngobuningi babo nje beyiqulu. Asikho isixazululo abathi nase bangasenza. Cha asikho. Futhi nje bazobonisana nje phezuzane nawe uthi woza nawe uzobona woza nawe uzobona. Yena nobani akeza azobona kuze kube manje. I can imagine nje njengoba kade ngisho South Africa ukuthi ke ezinye zezifo njengamanje siyasiqala u-understand futhi ukuthi izingane zethu zisey'koleni mhlawumbe ithatha imikhakha ngokwahlukahlukana kwayo. Uma ingane ifuna ukuba udokotela ingena ifundele ubudokotela, okungasho ukuthi uma iqeda manje-ke ithola umsebenzi isizoba uqweqwe mhlawumbe laleso sifo esuke isenza nayo mhlawumbe kuyenzeka ukuthi kufika isiguli uthola ukuthi nayo ayinalo usizo. Inkinga-ke lento yokuthi phela ngabe bayasho nodokotela bathi ayi cha siyahluleka la noma abasho ngoba ngala kulezi zinto zesiZulu uyakwazi ukuthi nje khona umngane wami nje mina uthi mayehambile ethi uyohlola inyanga nje yamtshela into engekho nje vela uthatha ngisho imali yakhe konke athi ikhandlela sengiyakupha vele usuzwalilayitha uthatha imali yakhe aphuma ahambe nayo. So angingazi ngapha kodokotela ngoba ngala uyakwazi ukuthi imbumba ke lo ngitshela yona ngithi yebo. Yeah. Ngala ebhedlela uma ngabe ngempela udokotela ukuthi uyabona ukuthi la ngiyaxakeka ngabe ihlazo noma ichilo nikubona makuvumeleni asho ukuthi cha ngiyahluleka la yabo. Yeah. Ngicela ndidlulele phambili ngoba useqeqe kabili angithi sibhedlela. Yeah. Sibhedlela esikhulu iChief Albert esithembayo. Yeah. But still alilitholi usizo. Cha zange silithola. Ilokho ke ngizama ukuveza khona ukuthi ke asazi ke mhlawumbe bazosichazela mhlawumbe abaziyo umthetho lo kaHealth ukuthi akuvumeleni mhlawumbe basho ukuthi no siyahluleka ngoba ukuba mhlawumbe babeshilo ngabe mhlawumbe nawe usuyazi ukuthi amabomba mhlawumbe sesiwabhekisa mhlawumbe kwezinye indawo siyofuna khona usizo. Kunjalo bhuti cha bahlulekile. Angeke bhuti isibhedlela ngisiqala umntwana ena 3 months until now eseze sene9 years nge3 zika June uhlanganisa i10 years. Izwa Lento ke beyakhula nje ikhula naye umntwana iyakhula nje ikhula naye. Ngihambe kakhulu ibhedlela kakhulu. ikho phela ngisho ukuthi uma efika udokotela esangena kwifield if ukuthi kuvela into emxakayo naye akarizane asho phela ukuthi no hayi ngiyabela ngiyahluleka la kufanele abangaphezulu ukuze ke nabaphathi bezempilo bazi ukuthi okay lesi sifo esikane sisitreat kephi kukephi lapho sitholakala khona mhlawumbe usizo kwaziyo ukuthi okay balapha nabalaphi bazo ngoba siyazi ukuthi odokotela banamava kuyilo mkhakha wezempilo akhathi esiningi bayabaleka uhulumeni bawofuna amandla ahlaza. La singakwazi-ke thina ukuthi siye khona ngoba imali namandla asinawo ukukhokha kulezi zibhedlela lezi eziprivate. But-ke uma kuwukuthi-ke usizo lungakhona sekufuneka sihambe-ke siyocela-ke isente nesente sikhongozele ukuze akwazi umntwana ukuthi athole usizo nakhona. But esingasho ukuthi sithi-ke uhulumeni ngalokho mhlawumbe naye-ke akayekelele lokho kuyi-wake up call kuyena ugovernment ukuthi uma kusekuvela izifo ezikanje siyiveza kufuneka naye azame unyusisa okuyise ukuze awabambe lama-expert ukuze angeze ukusuka kuyena uhulumeni akwazi ukuthi abe ne-access abe khona ngaphansi uhulumeni treat-eke lezi zifo ezinjengalezi. Okusho ukuthi selilonke njengamanje njengama usizo ngokwakho uyasinika mhlawumbe ilungelo nabantu abayilokhu sesingaphuma silibheke nakwamanye amazwe nakwezinye indawo. Yebo ngiyanineka bhuti futhi ngajabula kakhulu uma singalithola usizo nasendaweni esingaphandle. Ngajabula ukuze umntwana alekeleleke naye akhula afane nabanye abantwana e-right angaphazamiseki. Okay, uthi injana ebuhlungu lento? Angifuni ukukhuluma mangabhuti maka ithinta indlebe yakhe uyaye asho athi mama indlebe yami ibuhlungu. Yes. Yeah. Kuwena njengomzali ngizwile ukuthi ubabakho akasekho. Yeah akasekho. Okay, ekhaya kube support ikhona? Ekhaya kuba kusekho umuntu sengisupportwa umndeni. Okay. Ngiyacabanga nje kuwena njengomzali kuwena ubhekene nayo usuku nosuku. Nakwena kunzima kuningi engqondweni kuwena kwenzakalayo ucabangayo. Kakhulu webhuti kuba buhlungu kakhulu ngize uthi noma ngawe uyafisa njoba ngingasebenzi nje noma ngawe uyafisa ukuba uthole umsebenzi kwenye indawo angeke ukwazi ukuyosebenzela ekudeni because nanga umntwana ogulayo ekhaya njoba bebabili nje omunye una 14 years omunye una 9 years awukwazi ukufuna umsebenzi osekudeni
ngoba impilo yalomntwana ayikho kahle, akekho right. Ufuna mina qoba umzali wakhe ngizokwazi ukumnakekela. Yeah. Okay, shuthi ngamanye amazwi uyayithola i-grant? Uyayithola i-disability grant. Yes. Yeah. Okay, okunye mhlawumbe ongathi ubona ukuthi liyadingakala mhlawumbe empilweni yakho okunye ikuphi ngishoda ngakho? Into eshoda kakhulu ngakho sami mangathola nje umsebenzi ngizokwazi ukubalekeleleka for mina nabo nje ekhaya ngoba akekho osebenza nama ngisebenza. Yeah. Oh, masipala waseBergville nkosami nalo usizo. Umntwana wenu lo angeke nikwazi ukuthi mhlawumbe ke nileleleke nomama mhlawumbe ukuthi kuvele amathuba omsebenzi nako somabhizinisi ke nje bebonke basendaweni yakho neBergville abaseduze nasekhaya. Angeke mhlawumbe kwaba khona mhlawumbe nikwenzayo just ukuthi ngalokho nje ukukreate lethuba lomsebenzi for umama uyobokwazi lena ukulelela empilweni yengane ukuthi singaze mhlawumbe sibheke ngaphandle njengoba umama ekuveza ukuthi kunzima ukuthi angathola umsebenzi okude. Kodwa ke siyayenxonxa siyacela futhi ukuthi ke nakumasipala nakosimabhizinisi bonke baseBergville angaze ke ngifike eBergville ngicina nje ngokuzwa ngegama ukuthi eBergville nabaculi abakhona abavelele umfowethu lo Jive nomfowethu Big Zulu nabanye ngabazika ukuthi abakhona xa baningi abaqese abantu abavele eBergville ukuthi ngeke mhlawumbe kukwazi ukuthi kungavele lo tohwana umama kwazi ukuthi alekeleke naye. Endaweni nasesikoleni umfana utritheka kanjani? Endaweni angifuni ukukhuluma mangashem. Umntwana nje ufana nabantwana bonke kakhulukazi esikoleni la afunda khona. Bayamlokhuza othisha bakhona ba-understanda nengane zakhona za-understanda kakazabuye ekhaya ekhala ngoba ngisho ukulova kalovi. Intombane nkosami angifuni ukukhuluma manguthisha bakhona abazali. Yebo. Yeah. No, siyabonga umphakathi waseBergville nabantwana baseBergville. Sishawe khona kamandla ngoba kube nathi nje sinayo imoto ngabe siyafika nje sizo encourage ngempela izingane esikoleni afunda kuzona ngoba phela nje befunde primary uye automatically uzodlela high school ukuthi sikwazi ukwenza leyo awarenesses nasezikoleni ukuthi ke should ingane iba necondition kanje izingane zikwazi ukusupporta zingamxwayi umuntu umntwana ngoba kusasa ngavelana ngokomunye kubalekile lokho esikhathini samanje ngoba nje bangisho lezi favor njengamanje ziyathusa. Mina nje esengikubonile ngingabhala kudlule ngisho iBhayibheli esingakakuvezi nokukuveza ke njengoba ngithi sakha le channel entsha abantu abagulayo angisaphathike einganeni ngoba abazali beza ngalendlela izingane zabegulayo ngezifo ezithusayo ezixakile obonayo ukuthi uthi noma uhleli ucabanga ukuthi njengoba thina sasikhula lesijovana kangaka seyingane ngithi yabo ukujove ngesicu sakhe yabo niyazi nanokhona mhlawumbe uthowe namazi nothowe bambize ngesicu samazinyo ngithi yabo kuwukuthi yabo but ke kulezi zamanje ingane sikwazi ukuthi senze leyo campaign awareness and educating ingane ezikoleni ukuthi nasemphakathini siyakubonga lokho nje kubantu baseBergville ukuthi bayakwazi ukusupport abangamaxhwayi omunye wabo. Yes, siyabonga kakhulu abamxhwayi inkosi yami ngabe ngikhuluma iphutha. Yebo. Okay, no angazi ke siye ngoba thina asinalo sizo okwethu nje kuye ukuthi sivule iplatform ke sizwe usizo lomuntu bese simcelela usizo South Africa nasemhlabeni jikelele ke kubeke na ukuthi uyafisa nokuthi ashiye inamba ukuze abantu bezomthinta direct ngqo kuyena bangalokhu bevaya kuthina ngoba kuthina kuyenzeka mhlawumbe sibhizi asikwazi ukufinyelela efonini njengamanje nanzi ifoni sivalile akungeni ama calls abasifuna bakwazi ukusithola. Ngisuke ngenzela lokho ukuze noma kuthiwa kuvela usizo oluthile mhlawumbe abantu bangalokhu bedelay baqonde ngqo kulo muntu osuke ecela usizo angazi kuzoba kuwena kodwa. Hayi ngayishiya but inamba yami ayikho inkinga. Okay, ngicela uyibize ma 060 766 0491. Iphinde ma 060 766 0491. bazothola ba Bazothola uKhumalo Ntomfuthi. Okay, ngiyacela ke mamntu zicelele nje usizo emhlabeni wonke jikelele. Sacela umphakathi wakithi ngicela usizo ningilekelele ukuthi umntwana wami abe right naye afane nabanye abantwana. Abalaleli ngiyacela kubo inkosi yami abanamathuba omsebenzi uma kukhona umsebenzi ovelayo ngicela bengilekelele ngithola umsebenzi ngizokwazi ukusebenzela abantwana. Kodwa ngajabula umsebenzi mangawuthola endaweni yangakithi eBergville ukuze ngizokwazi abantu abami ukubabona njalo mangizolala ekhaya.
Ngiyabonga. Hey, South Africa. Siyazi sikholwa into ezahlukene ezingafani. Yabona nje siphuma ukhosini laphana kunobaba ofonayo la. Ladlale ngilibamba ucingeze ngafaka nje kulo speaker yabo. Uthi lo baba, "Hey, unazelise hosha. Ayidingi odokotela leyo nto. Ayidingi into yesintu le angazi ubana khona into eyeqa." Usho njalo ngiba ngithiwe ngilalela ngithi yabo. Khona kwayeqa ngazi udinga yini ngoba ndlovini uba limit ayibalayo sathi nawe baba. Uzwile kodwa ukuthi le ngane ethola le nto yeqala i-3 months yabo. Akafuni ukuzokho engikushoyo mina ngithi ufuna ngize lokho akushoyo ukuthi yena into yesintu angazi ifuna yenziweni. Sengithuleke manje baba lokho engikushoyo mina ukuthi baba uzwile kahle ukuthi ingane ethiwa yayithola le nto yaqala i-3 months yayiyeqaphike le nto yayiyeqa ngithi yabo. Uyazwa ayibadingi odokotela yabo. So selilonke nje ngizama ukuthi kubalekile ukuthi noma singakwazi ukuthandaza singalitholi mhlawumbe ithuba ngishumile noma uhleli ukucimeza nje ubonge uNkulunkulu ukuthi uma ngabe uphile nomndeni wakho uphile esikhathini samanje njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe wona wakaboni mhlawumbe akabe nenhlanhla mhlawumbe ukuthi uzomazi uthuleleni ubone ukuthi yini mhlawumbe sibhekana nayo. Mina sengibonile ukuthi kubonge uNkulunkulu uma ngabe usaphila empilweni yakho ku right. Abantu esesihlangane nabo izifo sibavukela kukuhle nempilo iphila. Abanye bahambe bayobeletha izingane esibhedlela abuye ingane nama complication ngalendlela. Uthi mhlawumbe ukuthi mawuthi uyabheka ingane ilinyazwe khona esibhedlela kodwa uma sethi uyazama ufuna ukuthola ubulungiswa sekufihlwa ngisho information yakhe esibhedlela ukuze ezokwazi ukuthola usizo ngoba kubona sebecabangela imisebenzi yabo kuba kodwa kuyibona benze iphutha. Kuthi kukahle nje kusuka ukugula nje ekhaya kugula umuntu ekhaya. Agule nehambe kuphele imali. Phele ngisho imthandazo kusethanda sahluleka sesizame yonke into. So yikho ngithi kubalekile ukuthi ke ukubonga uNkulunkulu mangabe usaphila. Asoze sambonga uNkulunkulu phela bona kunemali ubona ngathi urisha ngithi yabo. Khona abantu abarish kodwa abangakutholi ngisho ukuphumula emphefumulweni. Uma uvuka nje ingane zakho kuphile ekhaya kungenasifo. Ubokuzama ukubonga uNkulunkulu. Yilokho ngisho no sizozama ukuthi umfana sikhulume naye simveze ukuze ke umhlaba ubone ukuthi iluphi usizo ngempela esilicelayo nesifisayo ukuthi ukulithola nayo yonke iminikelo engakwazi ukuthi silekelele. Ma sinifisela inhlanhla. Siyazi uNkulunkulu akahluleki. Bathini bakhona abakholwayo bathi indlebe yakhe injani? Bathi indlebe angizimi ukuthi izwe. Engasefuna ngifunde neBhayibheli umntakazi namavesi eBhayibheli uNkulunkulu. Khona nami ngizokwazi ukukhutha mhlawumbe nami ngocela mhlawumbe senginogcobangela ubufundisana. Ngiyawadinga lamavesi la ukusekela bese uNkulunkulu yonke into uNkulunkulu akalenzi iphutha. Akalenzi iphutha konke kusuke kwenzakala kusokwenzeka ngentando yakho sokazi yena. Nathi njengoba sila asazi ukuthi nathi senzani naba ngakutshela kwazi ukuthi nesiyashutha yabo. But kodwa ke impilo zabantu ziyaguquka lokho esikwenza. Zingaguqulwa thina singazi ukuthi kanjani. Angeke nje mhlawumbe ngitshela abantu into abangayazi. Yabona nje isimo sikaNtando. Ngikhuluma nje example isimo sikaNtando. Bafike bashutha naba ngithi yabo. Baqeda babuyele emakhaya. Incindezi yayisinami ukuthi nami ngathi nami ngifika ngathi uNkulunkulu yini lo ngikhombisa yona ngithi yabo. Ngizoyithola usizo lalento yabo. Ngizothi webana sabele bana ngithi yabo. But nabo bafethu uNtando nabantu ayenabo ithemba babelibeke kumina ukuthi uzosiza ngithi yabo sehluleke yonke indawo. Ngizophuma ngibheke ngapi mina. But nje ngalokho mhlawumbe angiguqe ngikwazi ngisho uguqa mina ngiqoqela mangabe ngisethempelini uyazi ke khona idrink esiyiphuzayo yethu iMonster. Mina kushawo ukuthi umuntu ebhekile ngiphendula nama inboxes zeni yabo. Indaba ukuthi ngiguqe ekhaya ngithi ngiyathandaza into engayenzileyo ngithi yabo. Mina ngithandaza ngimile ngiphuma endlini ngithi yabo. Noma siqeda nje ukushutha uma ngiphuma nje ngene emotweni zivala amehlo mina ngenhliziyo kodwa bangabona ukuthi ngiyathandaza ukuthi sengicela nje usizo ukuthi uNkulunkulu into okuvezayo ngempela ukuthi angishonephi yabo. Kanti uNkulunkulu usuke azi ngendlela yakhe ngithi yabo yabona nje kwathi kusemnyama kwaqhamuka udokotela Nkosi le komNambithi. Esasingazi ukuthi uzoqhamuka phela sasibheke ukuthi sicela usizo phela ngisho uHulumeni. Uhulumeni azange respond uHulumeni. Kwaqhamuka ukuthi uNkulunkulu wayekwazi ukubeka ingilosi yakhe. Nakulokho esikubona njengamanje kumnyama kuthina sasophuma sibheke ngapho kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu akahluleki.
ikhona indlela la umuntu ambekelazi ukuthi lo mntanami lo ngiyazi ukuthi ngibeke iphi but start soqala la sihambe size sifike lapho sifika khona. Intando namhlanje ukhona uyaphila ufakazi balokho. Yabo ukhona uyaphila uright nje impilo imnandi yabo. Noma kwakukhona izinkulumo nathi sisaba ukuthi hey alihlinzwe ilumbo uzofa yabo. Yabo noma kwathi kuvela indaba kaDokotela uthwana ngisekho ngizomhlinza. Okay kwaba khona ukujabula. Ngayihambisa impendulo kuyena ethi naku uhlinza yabo. Wathi naye ngiyavuma ukuthi kulungile sohamba. But kumina sekuvela izinkulumo ukuthi ilumba lihlinzwe. Siyahamba nezemnambithi naba bagijima namakhamera ba excited mina enhliziyo ngithi kodwa uNkulunkulu wami. Singabe sihambisa umuntu kanti akazokubuya. Ngoba sebeselithi igama nanithi nenzani. But kusathane wanqoqa nangokuthi namhlanje ukhona uyaphila. Bese ngizama ukuthi konke sikwenzayo ungabona thina wena kanti ke nathi asasenzana. Indlela kaNkulunkulu asebenza ngayo. Namanje nginalithemba lokuthi Intana uzophendula uThixo yabo. Yebo. Sifisa kanjalo. No kulungile siyabonga ma. Yebo siyabonga. Usaphotha iKaizer Chiefs? Yebo. Awuyisabi iPirates? Yebo. Awuyisabi iPirates? Angisabi. Awuyisabi? Yeah. iSundowns? Angisabi. Yesaba? Yeah. Hawu njengoba nje nizodlala nawo nje mhla ka1 kunjani? Uxhapha amathumbu ubone isenzeka nje siyiPirates. Yeah. Awufisa ngelanga uyibona iKaizer Chiefs idlala? Angiyafisa ukuyibona. Okay, awukazi estadium? Yebo. Okay, hayi no ngizohlela boss uyezama mhlambe. Mhlambe sicela nabo omalume bakho lapha nabakhona bakhona oSjiva no Big Zulu. Sicela mhlambe ukuthi ngeke nibalenze mhlambe uhlelo beke bakuthathe nabo nje. Bake bambe nabo obuke ibhola. Nanokuthi uhlangana nabo ke nje yabo. Yebo. Ofisa ukubabona? Angiyafisa ukubabona. Okay, no ayicela ke lapho uyafisa ukubabona omalume bakho uSjiva no Big Zulu. Ngiyafisa ukubabona uSjiva no Big Zulu. Abakhaya bakho? Yebo. Abakhaya bakho? Yebo. BaseBergville. Yebo. Okay, no boy. Igama ubaba boy? Alondo Ngwenya. Alondo Ngwenya. Yebo. Okay, neminyaka mingaki? Iminyaka 9. Okay, ufunda grade ba manje? Grade 4. Okay, esikoleni right? Yebo. No siyabona mfana muthi uphathekile kahle. Kunjani akubhlungu? Nalokho kubuhlungu. Kuyalaleka ngeliside noma ukwazi ukulala ngalo? Hayi kuyalaleka ngale side. Akulaleki? Akuyalaleka. Nangikhona ngala? Yeah. Okay, awuthunikala awuzwa lutho? Yeah. Okay. Uzizwa kanjani nje boy? Ngizizwa ngi-right. Okay, mfana. Uyafisa na ukuyibona ofana nabanye abantwana? Yebo. Okay, so. Awulicele boy usizo, cela ucela emhlabeni usizo. Sicela usizo. Yebo. Ngifana nje ngabanye abantwana nibe right. Okay boy. Isikole ufunda kusona ba? Esiphi igama laso? Ntombani primary school. Oh, uyabazi omesi bakho afuna bakhonzela? Yeah. Angiyafuna. Awabizela? Umam Shabalala. Yebo. Uthisha uMthembu. uMidlamini. Yeah. uMmgwala. uMhlongwane. uMisingwenya. uMhlatshwayo. uMhlengwa. Uthisha Khumalo. Ubazi bonke. Yeah. Angisemangakhohlwa babani. Uthisha omkhulu wakho bani? Umam Shabalala. Uthisha omkhulu? Yeah. Okay, abangani bakho classmates bakho ufunda nabo bona? Amagama. Uyabazi? Wasabakhumbula? Yebo. Obani? uKhanya Siphena. uAlwande. Yeah. noSiphona. noSipho Kuhle. Abanye sengibakhohlile. Okay. Labo dlala nabebhola bona? Alaba basedukuza. Asedukuza? Yeah. Babize phela bangani bakwazi ukuthi abangasikhonzisa lapha ka TV ithuleleni. Bazongakuphaseli phela. uPhasika. Yeah. uThemba.
uChico. Ah. Yeah. Abangisomba kuhle. Oh, uzongabiza bangakuphaseli ibhola bakwenza inkomo bathi makube inkukhu. Yebo. Okay, no boy, asithembe ukuthi sizolithola mfana. Yebo. Okay, ikuphi okunye okufisa ukuthola empilweni yakho? Angifisa ukuthola angisafisa Amakhokho na agqweka amakhokho. hawu ma ukuthola ngithangela mase ngiyakadini yawe. Oh, okay. Manje modlala ibhola udlala ngenyawo. Ngoyicathulo. Modlala ibhola. Yebo. Okay. Angisabaza uhlobo lecathulo eligqokayo olunjani angisabaza ngangimama lapha. Grasshopper. I-grasshopper. Yebo. Zikhona vele ecathulo endathi ama-grasshopper. Mana siyangena. Oh, sakhiwe vele ukuthi isithende siyavela leso sicathula. Yini igama laso? Grasshopper. Okay. Okay. Uma kukhona mhlawumbe abafisa ukumnikela ngecathulo mhlawumbe ugqoka size ba? Size 5. Okay. No, hayi ungasabi ke ntwana nathi sizokuhlalera lapha eBergville Yebo. shaya nawe thatha qa. Soshaya ke around eBergville sokubona Yebo. Ufuna sikuphathele mhla sifike eBergville. Angazi. Uyazi ukugibela ibhayisikili? Cha. Awukwazi? Yebo. Awukwazi ukugibela ibhayisikili? Yebo, ngikaze ngigibele. Awubheke bengizokuthengela iBMX yabona ke manje. Yabona nje boy. Okay. Sukaphukude eBhishi? Yebo, ngingabhukuda. Owake waze eBhishi? eBhishi la eThekwini. Cha. Awukwazi uze? Kanti wabhukuda apha emfuleni le? Cha. Kodwa uthi ungangwenya isibonga ngithi? Yebo. Awu vele ingwenya hlele emanzini vele kufanele kathi uthi hayi. Anje kufanele vele ukuthi ubhude ezibini la. Ufuna uzobhuda la eBhishi shaye amanzi la. Yebo. Ubone Yebo. sobona ke maqala ihlobo kushisa noma uvalela ikole. Yebo. So lokho sixhumana ke nomama sik-arrange. Yebo. Ufika nje spend iweekend sikubhukhele la ehotel. Yebo. Ubushawa umoya lapha. Ubone nemkhumbi lapha. Siyokukhombisa noshaka lapha ezansi. Ngiyabasaba ushaka. Basaba? Wawubona phenzani? Bayadlana. Hawu bangadla ingwenye? Yebo. Hayi ingwenye idla kwasani ingwenye? Ingwenye idla kwasani ingwenye? Ayinto esabe ingwenye? Hayi kulungile ke boy Yebo. ube sharp ke ntwanami. South Africa naloko usizi lamntwana siyacela ke nje ukuthi ke nisilekelele South Africa. Ingane nayibona inekusasa neliqhakazile. Umfana uthe ufuna ukuba yini kwami ufuna ukuba? Uloyo. Ufuna ukuba yiloya? Yebo. Abameli. Njengoba nizwa ke nomfana onephupho elihle ukuthi ufuna ukuba ummeli. Impilo yakhe sengaguquka. Uyaphila nje physically right ilesi simo nje sikhona kuphela sempilo. Sithemba ukuthi odokotela bangakwazi ukuthi basilekelele. Siyacela ke emhlabeni jikelele kulabo abangaba nosizo ukuthi basilekelele. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.